Sikwamukele indaba zehora lokuqala emini kanti ke lezi ndaba nizethulelwa uSakhiwo ngokasokhela ake sibheke nazo ezinohlonze emini nje. We can also confirm that votes have already been cast in Wellington, in New Zealand, in Canberra, Australia, Singapore and Bangkok. Kuqale ngokusemthethweni namhlanje ukuvota kwabantu abadabuka kuleli abazinze emazweni aphesheya kulonyaka isibalo sabo senyukele inkulungwane ezevile kwezingama-78. The allegations is about people who are looking for refugee status in South Africa who don't deserve it, but who get it through bribery. That's the main allegation. Uphiko liphenya amacala akhethekile eSIU lugasele esikhungweni sabo kufika kuleli somnyango wezasekhaya eMarabastad ePitoli ngemva kokulunywa indlebe ngokufumbathiswa kwezisebenzi kuleli hhovisi. We keep hoping and praying that it's not going to be cancelled like in 2020 because I think it will just take us a couple of steps back after the progress of women's football. Umqeqeshi Banyana uDesiree Ellis uthi usanethemba lokuthi umqhudelwano weAFCON yabesifazane usazosingathwa kuwo lonyaka eMorocco yize inhlangano yengameli ibhola lezinyawo eAfrika ingakaqinisekisi ukubanjwa kwalomqhudelwano. Namhlanje usuku lokuqala lokuvota kwabantu bakuleli abahlala emazweni aphesheya. Kulonyaka ikhomishana ezokhetho ezimele ibone isibalo sabantu ababhalisele ukuvota phesheya kwezilwandle sinyuka njengoba bebalelwe inkulungwane ezingama-78. Izakhamuzi ezidabuka kuleli kepha ezinze kwamanye amazwe aphesheya kwezilwandle seziqalile ukuvota kwamanye amazwe. Kulonyaka sinyukile isibalo sabazovota bekwamanye amazwe njengoba sengaphezudlwana kwezinkulungwane ezingama-78. In the majority today will be countries in the Middle East, Saudi Arabia, Iraq and those countries. 9 missions will vote today. However, we can also confirm that votes have already been cast in Wellington, in New Zealand, in Canberra, Australia, Singapore and Bangkok. Ukuvota emazweni aphesheya kuzoqhubeka namhlanje nakusasa bese kuthi eLondon kuvalwe ngesonto njengoba kulindeleke isibalo esingaphezudlwana kwezinkulungwane ezingama-24 kuleli dolobha. Abazovota emazweni aphesheya kwezilwandle bazonikezwa iphepha elilodwa lokuvota. Rest of the territories will vote on Saturday the 18th. And the biggest mission there will be London, which has just under 24,000 South Africans registered to vote there. And because of the sheer number of people there, special arrangements have been made to accommodate those voters. uShiburi uqhube wathi amaphepha okuvota azobuyiselwa eNingizimu Afrika bese ebalwa ezikhongweni zokuvota kuleli. Those ballots are not counted at the missions. They are transported via secure channels back to the Republic, where we start with the process of verification to see whether people who voted are those who are entitled to vote. Abantu ababhalisele ukuvota okukhethekile kuleli bazovota ezinsukwini ezimbili ezandulela ukhetho lukazwelonke ozokuba mhla zingama-29 kwephezulu. Uphiko lwabesifazane le-ANC linxusa ukuthi kube nokuthula nokubekezelelana ngesikhathi sokhetho lukazwelonke oluzosingathwa maduze nje. Uphiko lwabesifazane lube nomkhuleko wesifundazwe eMiddelburg eMpumalanga. Amabandla ehlukene eseke uphiko lwabesifazane le-ANC ngesikhathi lisingathe umkhuleko. Uphiko lwabesifazane belikhulekela ukuthula kanye nokubekezelelana ngesikhathi sokhetho. Don't take peace in the country for granted. We had an experience where there was an intention to disrupt the whole country. Hence, we are calling for peaceful elections. In fact, a total peace in our country. Let's make sure that the elections are peaceful. No one should be killed or die because of his or her own choice. Iqembu lithi labo abaphikisana nomthetho womshwayilense wezempilo iNHI yilabo abangahambisani nenqubekela phambili.
Once it is vehemently opposed, then you know that we are almost at the door where we will then now be able to accept it, all of us. And anyone who would say that they do not want the NHI, it means that they are anti-progress and they are also anti-poor. We are saying that precisely because already government is actually the ones that are looking after 85% of healthcare patients in the country. So it means that anybody who would say that they are opposing this, they are speaking on behalf of the only 15%, not the 85% that already needs this. Lolu phiko luphinde lanxusa abesifazane ukuba baphume ngobuningi bayovota. I-DA ihambise umkhankaso wayo i-Rescue South Africa emfuleni eSidibeng. Umholi we-DA uJohn Steenhuisen ehambisana nogaqele sokuba undunankulu waseGauteng uSoli Msimanga bathembise ukuhlinzeka ngeinsiza zikahulumeni ezisezingeni elifanele uma nje bengahola isifundazwe eGauteng. I'm ready and I'm going to fight for the next 13 days to make sure that we can form a new government, a government that works for you, the people. Iqembu eliphikisayo i-DA lihambele iSidibeng eGauteng ukuyozama ukuncanca amavoti ngaphambi kokhetho likazwelonke. Leli qembu lithembisa ukwenza ngcono ukuhlinzeka kwezidingo nqangi, ukwenyusa imali yesibonelelo sikahulumeni kanye nokuvula amathuba emisebenzi. I don't need to come here and make promises. I don't need to come here with kuluma. Because right next door, this man is leading the best municipality in the whole of South Africa. Right next door. And we're going to do what we're doing in Midvaal, we're going to do it here in Mfuleni. But to do that, we've got to vote the Amasela out. Yes. And we've got to vote a new government in. Izakhamuzi zakule ndawo zikhale ngey'ngqinamba zokungatholi iy'nsiza zikahulumeni. Kafushane uthi ngesinye isikhathi amanzi akhona kusasa akasekho, asinawo nogesi bese kuba yilamapayipi endle ahlezi eqhumile, ubugebengu kanye nokunye. INingizimu Afrika izosingatha ukhetho mhla zingama-29 kwephezulu. Umengameli we-EFF uJulius Malema uzwakalise ukukhathazeka ngokubulawa kwabantu okukholakala ukuthi kuyamene nezombusazwe KwaZulu-Natal. Malema bekhankasa esikhawini ngaphandle kwaseLuchas Bay ogwini olusenyakatho yesifundazwe. EFF ihambela indaba ezaziwa njengezinda zamanye amaqembu enyakatho neKwaZulu-Natal lapho kubhalisele khona ukuvota abantu abangu-20% njengoba kuzwelonke bengu-27 million. Leli qembu lithola izihlalo ezingu-8 kwishamthetho saKwaZulu-Natal okhethweni lokugcina. uMalema ekhuluma nezindimbane zabantu kubalwa nentsha uTusu ukusebenza ngokuyikhandla kwamaphoyisa KwaZulu-Natal ethi akwenza uma ebhekene nobunzima kufanele ezinye izifundazwe ziseke iphethini. So I'm happy with Commissioner Mkonas, the way he's dealing now with criminals in KwaZulu-Natal. That is why everywhere criminals must be dealt with. Nakuba iNingizimu Afrika yaziwa njengezwe elingenamanzi enele, uMalema uthi uhulumeni weqembu lakhe lingaqinisekisa ukuthi umuzi nomuzi unamanzi ahlanzekile. Umphakathi lapha ukhala ngokuthola izinsiza. Inkinga kamanzi, inkinga yagesi, inkinga yabantu abasha bangasebenzi. Lo iqembu olivotelayo ukwazi ukuthuthukisa le phambili, ukwazi ukuthi nathi lisikhone ukusenzela izinto ezingcono. Malema uthi ethemba ukuthi iqembu lakhe lingasithatha isifundazwe iKwaZulu-Natal. Ey'ndabeni za-SABC nginguVusi Khumalo eRichards Bay. Uphiko liphenya amacala akhethekile SIU lutheleke lingalindelekile esikhungweni esibhekelele izicelo zabo kufika kuleli somnyango zasekhaya eMarabastad ePitoli ngemva kokulunya indlebe ngokufumbathiswa kwezisebenzi kulo leli hhovisi. Njengoba nje uphiko liphenya amacala akhethekile Special Investigating Unit liqhubeka nophenyo lwalo endaweni ezahlukene namhlanje lifinyelele nasePitoli emahhovisi omnyango wezasekhaya. Kusenjalo ungqongqoshe omnyango wezasekhaya uDr Aaron Motsoaledi uqinisekise ukuthi uyena ogunyazelo lophiko kuba liphenye emahhovisi omnyango wezasekhaya. That's when I put that committee which was chaired by the retired Director General Dr. Kishias Lubisi. I put up that committee, you know, it
went to report to Parliament. When I looked at their findings, I was very worried. I then went to SIU. That's when then the president signed a proclamation that the SIU must enter. It was on the basis of what I saw from the Lubisi report. Ngqongqoshe womnyango wezasekhaya uphinde wacacisa mayelana nensolo eholele kulo lolu phenyo. The allegations is about people who are looking for refugee status in South Africa who don't deserve it, but who get it through bribery. That's the main allegation. Who are given status that they do not deserve in terms of the law. Lolu phenyo alwenziwe ePitoli kuphela kodwa nakwezinye indawo kubalwa kuzo iMusina eLimpopo, iseThekwini esifundazweni KwaZulu-Natal kanye naseKapa esifundazweni Western Cape. Silindo kuhle ngide indabeni ze-SABC. Mbukeli sisathi qhu etolo kanti masibuya sizokuphathela udaba oluthi Phakathi waseSoshanguve uphume ngobuningi wabuthane ehholo eKopanong uzovalelisa okugcina kuDitebuho Junior Phalane obeyisisulu sokudutshulwa ngesikhathi kudunwa imoto kayise. Sikwamukela mangabe usanda ngena odabeni oluhambe phambili besibika ukuthi kuqala ngokusemthethweni namhlanje ukuvota kwabantu abadabuka kulela abazinze emazweni aphesheya. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus, ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Umengameli Cyril Ramaphosa behambele indawo enhlekelele yokubhidlika kwesakhiwo eGeorge Western Cape lapho efike wakhuluma nethimba labatakuli kanye nemindeni yezinye zezisulu zenhlekelele. Utyelelo likamongameli uCyril Ramaphosa eGeorge belujonge ngamehla bomvu. Uthembise intsapho ngelithi urhulumente uzawukhaba zonke iziqithi ngezame zokuphanda oyena nobangela walenhlekele. Because this was a work situation, everything has to be looked at to see the extent to which compensation that can be made available is made available. So I want you to be rest assured that we are going to do everything we can to make the situation a lot better and a lot easier. Inkampani yabangcwabi eyaziwa jikelele nayo ingenelele ukuncedisana neentsapho zamaxhoba. People from South Africa will be doing the funeral free of charge. Coffin and all our services, but if it's not in George, then the family must pay the transport. And then if it's people that must be repatriated to other countries, then we do the embalming in George. We're giving him a casket coffin and all the paperwork we get ready that they can go over the border with it. Umsebenzi wokhangela abo bangekafumaneki ubuye nelize kwezinsuku zimbini zigqithileyo. Le ndawo yenhlekele kulindeleke inikezelwe ngokupheleleyo emapoliseni ngoLwesihlanu ukuze yaqhube nophando. Kwindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Wobasi eGeorge. Umntontsiswano wecala ngombango wesihlalo sobukhosi bakwaZulu buyele esigcawini samacala enkantolo ephakeme eMgungundlovu njengoba uhlangothi olungenemo oluholwa umntwana umbonisi namanye amalunga asebukhosini bakwaZulu befuna ukuthi kunqindwe amandla isilo esibusayo njengamanje iNgonyama uMisuzulu kaZwelithini. Isikhalo esikhulu esigqamile kulomntontsiswano oqhubeka enkantolo eMgungundlovu singodaba lwesikhwama iNgonyama Trust. Abameli bomntwana umbonisi owesekwa ngamanye amalunga athile asebukhosini bakwaZulu bafuna ukuthi inkantolo igunyaze isivimbelo sokuthi iNgonyama esesihlalweni uMisuzulu kaZwelithini inqindwe amandla ukufinyelela kulesi sikhwama seNgonyama Trust njengoba udaba luseyithebeni zenkantolo. Our clients who happen to be abantwana bendlu kaBusha approached the court to say it is unlawful for the king to use the public funds to fight the factional battles of the throne. Because if that's the case, everyone then who is challenging him should be equally supported.
ijaji uPeter Olson libuze ukuthi kukhona yini ubufakazi obuhlonza ukuthi ibhodi elisha leNgonyama Trust likunyaze ukuthi kusetshenziswe imali yesikhwama ukuthwala indleko zamacala eNgonyama. UNdunankulu kaZulu uqaphule ukuthi insolo ezibekwe iNgonyama azinabufakazi zingamahlebisi nje kuphela. It is clear that the attempt by Prince Mbonesi to strip the king of his powers has been exposed and has been laid bare as a veiled attempt to try and usurp the power of the law. Ngaphandle kwenkantolo kuqiniswe kakhulu ezokuphepha njengoba kujutshwa amaphoyisa. Amabutho kaZulu nawo ngaphandle kwenkantolo ukuzokweseka iNgonyama esesihlalweni. Ithimba lezomthetho elimele uhulumeni waseNingizimu Afrika esigcaweni sezobulungiswa somhlaba selinxusele enkantolo ezinze eNetherlands ngokuthi ithathe isinqumo esizophoqelela amasosha kwa-Israel ukuthi amise ukuhlasela okuqhubeke ingxenyeni ezakhele iGaza ePalestina. Sekuyihlandla lesithathu lesicelo seNingizimu Afrika kulenkantolo yezobulungiswa yamazwe omhlaba ngokuthi kongezwe izincomo zesikhashana ngenhloso yokuthi kwa-Israel lithobele umthetho likumisa ukuhlasela eliqhuba eGaza. Ilakuleli libona sengathi yonke lemizamo ifana nokuthela amanzi emhlane wedada njengoba amasosha kwa-Israel engezwa mshini. Instead, Israel's genocide has continued apace and has just reached a new and horrific stage. Israel has sought to hide its crimes through the weaponization of international humanitarian law. It pretends that the civilians it ruthlessly kills through its 2,000-pound bombs, through its targeted airstrikes, through its artificial intelligence systems, through its executions, are human shields. Ithimba lezomthetho likahulumeni waseNingizimu Afrika libikele inkantolo ngokuthi isimo sesinzima kangakanani eGaza selokhu kwakhishwa umyalelo wenkantolo wakamuva. Then on 11 May, the Israeli military issued a new round of evacuation orders affecting some 34 neighborhoods in eastern Rafah and North Gaza. UN agencies estimate in total that approximately 20% of Gaza's population have been displaced yet again in the past week alone. Ithimba lakwa-Israel liyaziphendulela namhlanje ngezethulo zalo zokuphikisa lokho okubekwe yiNingizimu Afrika phambi kwalenkantolo eThe Hague eNetherlands. Ithuthukisiwe imizamo yokulwa nobugebengu emakhaza ekhaya elitsha njengoba kuvulwe isiteshi esisha samaphoyisa kule ndawo. Ungqongqoshe amaphoyisa uBheki Cele uphinde wavakashela lapho kwakhiwa khona esinye isiteshi samaphoyisa eMitchells Plain. Ungqongqoshe wamaphoyisa uBheki Cele uvule ngokusemthethweni isiteshi samaphoyisa esihlome ngobuchwepheshe besimanje obuzokwenza lula ukulwa nobugebengu emphakathini wasemakhaza okudlange kuwo ubugebengu. This area having has high level of crime, we believe that this will help to reduce that. Izakhamuzi zasemakhaza zinxuswa ukuthi zisifikele lesiteshi esihle imali eshisiwe kanti ukuvulwa kwaso kwenzeka ngesikhathi esimqoka njengoba kubhekwe okhethweni lukazwelonke. This police station started 8 months ago, 6 to 8 months ago, and you ask contractors why timing that the police station is finished this time, but once the police station is over, once the police station is finished, we have to give it over to the communities. It will be folly and very silly that from now on, government doesn't give water, doesn't give electricity, doesn't give services like this. They close schools, we don't build schools. The question is why? Not because there are elections. Amalungu omphakathi athi alibheke ngabomvu ushintsho oluzokwenziwa ukuba khona kwalesiteshi endaweni. We're so happy and delighted that there's a new police station and also they will help out on crimes and everything. We're happy. Lesiteshi samaphoyisa sizovuselela ithemba ezakhamuzini zasemakhaza futhi sithuthukise nezinga lempilo yazo. Umphakathi waseSoshanguve uphume ngobuningi wabuthane ehholo eKopanong lovaliliso kokugcina kuDitebogo Junior Phalane beneminyaka emihlanu ubudala. Umndeni nabangani bamchaze njengengane ebinothando ebihlala ijabule ezithandela ukudansa nokucula. Abantu baseSoshanguve, stop killing each other.
Umzuzu noma umuphi umzali angafisi ukuthi ufike. Umama kaPhalane uhlulekile ukuzibamba ngesikhathi umculo wokholo evalelisa enganeni yakhe. Abangani baJunior ekade efunda nabo inkulisa nabo bavalelisile. Today we are standing here without you, only with broken hearts. Bless our Junior, your smile will be remembered. Our hearts are heavy. We can't deny it. But I remember the fun we had. We took those memories close. Goodbyes are not forever. Okhulumela umndeni uGift Makoti uxake kakhulu ubugebengu phezulu eSoshanguve. This young boy was robbed of his whole life ahead of him because of crime. What makes me sad is that this picture here will never grow old. The picture that the parents have of this young boy will always look like that. You can only imagine what these two people are going through. So please, and what was happening throughout the week, it should not be happening. Emva kwakho konke umphakathi uzophindela emakhaya. Umndeni ke usazoqhubeka nokuzwa ubuhlungu. uPhalane ke uzobekwa emathuneni aseSoshanguve Crossing. Kusenjalo abasolwa ababili abasona ukubulala uJunior bavele kafushane enkantolo yemanje yasePitoli. Mbukeli, umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Sizibeka lapho-ke zehora lokuqala emini. Siyabuya futhi ngehora lesikhombisa sobe sagiya ngalo olikaMageba. Yakosokhela lenkosazana uManzuzu, uMshazi kaNoyishada kaMaqhoboza. Kuze kube ngokuzayo usale kahle.